Sibani sami siyavutha njalo sivutha phansi ehlathini kukuphi la nelilanga uNkulunkulu uzokwenzela umusa ufike la. Selapha siyaphilisa Nkosi yami, abantu bafuna ukucela inhlahla, abantu bafuna ukucela yonke into abayifuna ikhona. Abantu abanenkinga emzini abantu hayi mina ngiyafika emzini wabantu angiqhenye. Ngiyafika emzini wakho kodwa mangifika emzini wakini ngizosebenza khona ngifuna ubatshela abantu bakini ukuthi ubiza ugogo logobile isalukazi sempondo mina ngisona isihlobo sakho. Uma ngifika ekhakini mina angisona isihlobo sakho. Uma kukuthi kukhona oyisihlobo sakho gangayo usuka zoyibona. Mina ngisuke ngizoyibonakalisa ukuthi nginyanga and futhi mangifika emzini wakho ngifuna ukuthi uhambe uxoxela abantu ukuthi bengibiza isigadla aya siroka siyathakatha. Angithi into engiphiwe le haya ngikhendlanga bakithi. Angikhendlanga bakithi. Wena mawufuna into esindayo uthatha into esindayo. Madoda asithwaleni. Madoda asithwaleni. Yeke lokhohlisa abantu. Sisi bhuti mama asithwaleni. Uma kunzima bona bathwala kanjani? Kunzima ukuthwala. Othwalayo wathwala kanjani? Abathwele bona bathwele kanjani kunzima? Angithi lento kabili uyazikhethela. Ngifuna ukuthwala okuhle, ngifuna ukuthwala okubi. Okubi lapho othi umuthwele bese uhlukumeza abanye abantu. Kodwa okuhle ila ukuthi umuthwele leyo nto ingahlukumeza umuntu kube nje nguwe osacrificeayo ngempilo yakho, uma usacrifice ngempilo yakho.